Ndaba ezinhle. Ngicela sihlale phansi. Siyathokoza kakhulu Somlomo wasothukela ukuyena osiphathela uhlelo namhlanje. Uma senza imisebenzi endaweni esuke siyokwenza imisebenzi sesiqinisekisa ukuthi abantu bendawo kuba ibona abacosha ithuba lomsebenzi. Kungabi kuningi ukusebenza kwemishini kepha sandise ukusebenza kwezandla ukuze abantu bazocosha ithuba lokusebenza. Sabaqasha ke abantu ngendlela efendo nankulu. Asizange sithi sifisa ukuzoqasha abantu beIFP ngoba siyiIFP. Kodwa uma umholo wonke abantu sabaqasha ngendlela efair. Sambuza ukhansela weward ukuthi kuyakuthokozisa into okubona kwenzeka. Wonke amakhansela athi cha kuyawathokozisa ngoba sasifair. Kanti nomphathi sasuqhasha wakuthokozela lokho. Lo msebenzi ke swethulayo namhlanje usuphelile. Kunethangi lapha ekade siyolivula noNdonankulu simkhombisa ukuthi asizile nje ukuzokhuluma kodwa thina siyenza. Sathatha isinqumo umhlonishwa Ndonankulu othukela sokuthi ungcono singasho lutho kunokuthi sikhulume ngezinto esisazozenza. Thina siyoqala ukukhuluma mase sithi na umsebenzi usuphelile abantu abawuthathe bawusebenzise. Kade sagcina ukuvela na ku social media ngoba lama projects esiwenzayo bengakapheli sesawethula sase silinda ukuthi ke awaphele ke namhlanje size lapha ke sesizoyethula ke le esiphelile. Leli thange besikulo lapha lizokwazi ukusilekelela ukuthi ligcine amanzi aku 800 kiloliters. Uma isuka amanzi kuleli yathangi azokwazi ukulekelela iward yonke ka ward 14 naka ward 2. Abazosizakala ke ngokuthola lamanzi imizi engaphezulu ka 3600. Sitheke ngesikhathi kufakwa lamanzi ngoba saluzwa usizi ngesikhathi sizothula usonkontileka bekhala abantu balapha ekhaya ukuthi bahamba amabanga amade mabeyokha amanzi. Sase sithi sizokwenza okuhlukile okungenziwanga kwezinye indawo. Uma siletha uhlobo olinjena lwamanzi sesithi umuntu akangahambi ibanga elingaphezulu ka 200 meters uma eyokha amanzi empompini lesuke siyilethile. Iloko kuumthetho okusho uhulumeni kazwelonke. Abantu ayibaqashile bendawo bebengeze emsebenzini bebelova. Siyafisa futhi ukubabonga ngoba abazange batshontshe ngisho ipipe elilodwa noma nje umpompo owodwa. Ngicela ke nishayile izandla ngomsebenzi omuhle benwenzile. Sithi ke indlela esinibonga ngayo sicele ke Ndonankulu uservice provider wethu ukuthi akaqinisekise ukuthi okungenani imizi efikenyelela ku 300 emakhulwini amathathu ayibe nezimpompo emakhaya ngoba sinibonga ukuthi nisiphathe kahle. Izithelo ke zokuziphatha kahle senzele ukuthi ke nabanye uma silethe imisebenzi bayihloniphe ngoba ikhona inzuzo uma uziphathe kahle. Kulomsebenzi kade siwuvule siwethulayo namhlanje sifisa nje ukuzobuyisa isithunzi kubantu balapha kulama ward kakhulukazi abantu besifazane esazi ukuthi ibona abanomthwalo wokuyokha amanzi. Siyazi ukuthi amadoda afika nje sefuna ukudla ukuthi kuphekwe kanjani awangeni lapho. Ngakho sithi nje namhlanje siyabonga la kakhulu abesifazane esesibakhiphile enkingeni yokuthi abaseyukhamba amabanga amade beyokha amanzi sebewathola eduze. Uthukela indlela oluthola ngayo imali luthola ngendlela ezintathu. Indlela yokuqala siyayisinikeza uhulumeni omkhulu lesibiza ngegrant okuyona yenze lo msebenzi. Eyesibili indlela esithola ngayo imali uhulumeni omkhulu uyayilethe futhi ebizwa ngeequitable share la sikwazi khona ukuthi siholela abasebenzi. Sikwazi nokukhokhela ugesi la kufanele sikhokhe khona.
bese ke indlela yesithathu thina esithola ngayo imali eyokuthi abantu esibanikeza amanzi sibakhokhise sikoleke leyo mali bizwa ke nge-revenue collection. Manje ke uthukela luyinkinga ngokuthi luyindawo noma luservice abantu basemakhaya kakhulukazi. Akulona icala lelo, kodwa kunenkinga encane ngoba uma uphuze nje amanzi ahlanzekile fanele kuwakhokhele. Ingake edolobheni wonke umuntu ohlala edolobheni sifake amamithi emadolobheni. Wayivula nje impompi ephuma amanzi ahlanzekile uyakhokha. Amanzi aphuzwe edolobheni ahlanzeke ngokufanayo namanzi aphuzwayo la emakhaya. Okusemthethweni ke lokho ukuthi fanele ngabe nalapha emakhaya na uvula impompi uyakhokha. Kodwa asibakhokhisi ndunankulu abantu balapha emakhaya. Ngoba siyalazi usizi ababhekene nalo. Kodwa ke lokho kwenza kube nzima ukuba nemali yanele ukuqhuba idingo lezi esuke ezidingwa abantu. Ingakho sithi siyababonga kakhulu abalapha kulama ward ngoba bakwazile ukusibekezelela ukuthi nakuba singenayo imali siyoyicela kodwa babekezela ngoba le mali sisebenzise lapha kuya ngokuthi lo sicela kuye usinika nini. Sesithathe ke leyo mali sikwazi ukuyolungisa la kusuke kulimele khona. Kuye kwafaki amaphampu lapha edolobheni lalapha eBergville. Awazange azifele. Okubhlungu iloko nje ndunankulu. Sathola ukuthi abulewe. Okwakubhlungu abantu basemakhaya ko-Ward 10 bebengasawathola amanzi ngoba baphuza lamanzi asuke edolobheni. Ngenxa ukuthi kwakukhona nje owenza isenzo esibi wabulala amaphampu. Yona impilo ke siphila ngaphansi kwayo la uthukela ukuthi kube khona ukuvandalizwa noma ukulimazwa kwamaphampu ethu. Imali ke eningi esiba nayo igcina ingakwazi ukwenza imisebenzi yokuqhubekela phambili. Sigcina si repair lawo maphampu asuke efakiwe. Ingakho ke sikushayela ihlombo inkulumo yenkosi yakwaNdaba kanye nenkulumo kaMhlonishwa uMeya ukuthi sengathi ningayigada inqala sizinda enilethelwe yona. Ngoba uma ifa iphampu inini eningezukwathona amanzi. Lo msebenzi ke siwethulayo lapha namhlanje uhlelo lawo lithi uzosebenza ugesi ngoba amaphampu adonsa amanzi awasethangini bese bewaphusha eyakubantu. Uma kufanele kusebenza ugesi sidinga ukuthi ukhokhele. Okwamanje uEskom ubengakasinikezi ugesi ngoba ukhala ngokuthi abantu basothukela bamtshontshela ama transform. Manje siyathokoza kakhulu ke ndunankulu ukuthi namhlanje bekuhleli bekufanele kube seParliament. Kodwa kundunankulu wasihlonipha masimcela ukuthi siyacela namhlanje ndunankulu ke uzoba umlomo wethu siwuthukele. Uzoba ufakazi ukuthi ke noma sebengasaboni lababanye kodwa wena ubonile. Noma bengasezwanga lababanye benazo kodwa izindlebe. Kepha ezakho ndunankulu zizwile. Engimethulako lapha phakathi kwethu undunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal ophinde abheke umnyango wezokuphepha njoba sesimbone nje endaweni eziningi eqhamuka elisana nabo kufika abahleli lapha ngokungekho emthethweni abengenazo imvume. Lokho kufanele sigcizelele ngoba asifisi ukuthi kugcine sekuthiwa kwaZulu Natal uxoshwa nje abantu undunankulu athi ababhekisiswe yilabo abangenazo imvumo zokuba la kwaZulu Natal. Engimethulayo ke phakathi kwethu uyawazi lo msebenzi futhi uyalazi lo lusizi lokuthi kusho ukuthini ukuba kwi district usebenzela abantu. Kusho ukuthini ukuba umeya we district abantu bathi bacela amanzi ngoba bengatholile amanzi batelekela umeya. Umeya engenawo amanzi engazi uzowathathaphi naye ezocela kuhulumeni omkhulu.